Kwaziwa into ozokhuluma nawe igama uPastor WeNingi. Wherever you are, whatever you do, engathi ingahambisana noNkulunkulu, uhambisana nezibusiso nje. On Instagram uxolani_Enoch. Uma kwenzeka uthola ithuba ungahamba ungifollowe. Bese uthi ke every Thursday ngehora lesikhombisa ekseni kuya kuhora lesishiyagalombili suke sibheka udaba lomphupho on eTV ku The Morning Show. Silandele nakhona. Kanti ke insuku zonke soke sikhona on Nufliq sibheka udaba lamaphupho. Namhlanje nasibhekela uKate because uthi ke ucela ubuza ke la ngokuphupha ke i-fresh fish noma ke ne-dry fish. Asazi uma ukhuluma nge-fresh fish ukhuluma ngefish esaphila noma ngefish e-fresh nje lapho odesefile. Kodwa ke sibheke kanjena ukwenza ukuthi mhlawumbe ucacile nakuwena nje ububhekile. Uma uphupha ubona inhlanzi noma ke izinhlanzi zibhukuda phezulu kwamanzi. Uphawu luhle kakhulu olungana kwethu luvama ukusho ukuthi la ungase uthola izinto ezinhle empilweni, ungase ube nenhlanhla, izinto zingakhambela kahle, ube nencebo noma kuzoba nenqubela phambili noma ke uzoba nenjabulo kwezothando okanye kuzoba nokwaneliseka nje empilweni in general. 2 uma uphupha mhlawumbe ubona inhlanzi noma inhlanzi ezifile, lolu phawu lubi luvama ukuthi luveze ukuthi ke mhlawumbe ngeze kuzolahlekelwa inzuzo noma kuzodumala uphinde uphoxeke kokwenzayo noma kukhona ke okungahambi kahle empilweni yakho noma ongekhambi kahle empilweni yakho esikhathini esizayo. Okwesithathu, uma uphupha la ubona mhlawumbe inhlanzi noma izinhlanzi ezonyisiwe, nalo lo phawu lubi futhi luvama ukuthi la ungase mhlawumbe ubhekane nozungu noma uzobhekana nobunzima, ukufekela kwemiklamo yakho, inkinga nokukhashelwa, kepha ke mhlawumbe uzosizwa amandla, ukubekezela nokuhlakanipha kuphela ukuze mhlawumbe ukwazi ukubhekana nalesi simo. Asiphethe ngokuthi ke uma uphupha ubona inhlanzi noma ke izinhlanzi ezomisiwe, kodwa ke ubone sezivuka ziphila zingene emanzini zikwazi ukuphila, lolu phawu luhle luvama ukubika ukuthi ingane kwethu impilo yakho izokuba namathuba amasha noma ke uzoba ke nenhlanhla ngenxa yemizamo yakho okanye ubunzima obhekene nabo njengamanje buzophela futhi inkinga zakho zizoxazululeka kungekudala. Kusho ukuthi ke uma uyibona inhlanzi ngathi biyomile kodwa ubone bese ivuka iphila ingene emanzini, kuyathembisa ngane kwethu isimo sizokuba ngcono empilweni yakho, kuzoba nezinguquko ezinhle. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu ekubusise, uNkulunkulu ekusikelele. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa ukulike ama video, eyona kakhulu le video le, uphinde uhlole namanye ama video eswenzile, maningi ama video eswenzile ungakwazi ukuyobheka nakona. Ngiyabonga.